Ngikephi mina lana? Usekhalitha sithanda sami. Sishadile. Sishadile? Hayi ngeke. Ngiyaqala nje mina ukukubona. Angikukhumbuli mina. Yebo, awunayo memory yokukhumbula. Ngizokukhombisa. Sishadile. Ngixolele. Uyazi umqondo wami usuvele wayikhohlwa yonke leyo nto. Angisakhumbuli kwanto. Kulungile. Ngizokukhumbuza nsuku zonke. Ngizokuxoxela ukuthi ungubani, ngiyini, nanokuthi sithandana kangakanani. Yebo. Sawubona sithando sami. Uyaphila isithando sami. Awusho. Engabe umngami yena ubani igama lakhe? Emily. Jack, i-payroll is due today. I-payroll? Yeah, kumele sikhokhele omarandi and wena ojwayele ukukhokhela bona. Uyazi wesara ngivele ngalibala. Usulibele? Hayibo, Jack, ngabe yonke into ihamba kahle ngoba phela usukhohlwa yonke into wena. Eish. Wesara, uyazi ikhanda lami lihlangahlangene nje kulezi insuku. Kodwa ayikhuleka ngizoba right. Okay, ngizobheka nami ukuthi zingaki insuku omarandi abayisebenzeli mase ngibuyela kuwena. Ngiyabonga wesara. Yini enye ngikhohlwayo? Ngabe yonke into ihamba kahle? Ayikho into ehamba kahle. Uyase ngibuye ngakhohlwa futhi ukukhokhela abasebenzi bami. Futhi Ngizokusiza ulungise le nto yazi. yabonga. Sodlula kuyona sewayithula. Hey, sunguvungu sothande nginalongawe. Chama shushu sobonke indaba ngawe. Sunguvungu sothande nginalongawe. Chama shushu sobonke indaba ngawe. Yabo. Then first done. Paid. Ngiyabonga. Emily, right? Nangokunyama. Yabona-ke manje suyila khona-ke. Manje awusho yonke le mali esiyikhokha lana waze kubhalwe paid abangaka sinika abantu. Awusithanda sami. Nje ukhokhela abasebenzi bakho ukuze usazi ngeke uze ube nenkinga nawe usukoleta abasebenzi. Okusho ukuthi kuningi-ke ngikukhohlwayo. Khululeka ngikhona. Ukuze izinto zizoba lula, ngizokubhalela ilist yezinto ozovuka uzenze njalo selula. Ilist yana ngathi uthona umngami nje. Nakho khona uzokusushonephi. Ngibize umsebenzi. So
ngiyenzela khona. Hayi kusinda kwehlela. Okay. Ngithi lo mfana ogijima okaleni mambe uyabaleka ngithi lo mfana ogijima okaleni mambe uyabaleka ngithi lo mfana ogijima okaleni mambe uyabaleka ngithi lo mfana. Hawu mculu Mapunga, Maranda unjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ayizidlala kona nje ukuvaleka umuntu angenamali, izinto eyibheke phezulu asinamali kubi ngempela. Usho uJack ithini into yakhe ngempela, lo muntu lokawa phansi ngekhanda phansi nje izinto kwayisemsebenzini yifana nangukuwa kwakhe ngempela. Uthi usilungisela nini into zethu? Hayi ngikhulumile naye uJack. The uzobheka izinsuku enisebenzile eMaranda then anikhokhela. Kusiza ngoba uyabona inkinga zila. Uthe ngaphezulu ngishoko ekhanda indlela esekuyiyona. Uyacabanga umfowethu, inkinga indlela enginenkinga eyiningi ngazo. Uyacabanga nje ila ngihlala khona uMaster ngirentile. Uma wengane indlela nesicefe ngayo kwayila khona ngifaka ifoni ebhanoyini ringa khona kunjalo. Uyacabanga indlela inkinga ngakwambuzo yomkhehlo lo wengane efanele iphume kumina futhi uyacabanga nje inkinga yila ziningi. Hayi kuzolunga Maranda. Ziningi nje inkinga. Kubi so nje asithe. Hawu lisunkinga. Singenile Maranda. Asokunje lalela ngiyabona manje. Hawu usenje umasende ingane uma wengane. Lalela ukubona konke lokho mase ngikuhlabile sekuhle phansi. Ungasabi ngizokubona wena kalokhuzi. Funny mal. Isn't just funny mal. Isn't just funny mal. Isn't just funny mal. Isn't just funny mal. Babe. Kwenzakaleni la? Kwenzakaleni? Ngebhini ubani wena? Kuyaliwa? Endlini. Kwancola kanje? Hawu. Yazi bengithi ngiklinile. Sorry sithanda sami. So sathi sengiklina. No. Yeka. Ngizokwenza. Kanti ilisti awuyifunda? Ilisti? Yebo. Izolo sibhale ilist izinto ozovuka uzenza. Awuyifunda ngayo? Yazi we mama, sengivele ngakhohlwa kwayo na ke leyo list mina. Kanti kwenzakalani ngami?